Gatsheni mfowethu, ngakutshela emehlweni kusukela kudala ukuthi mina anginalo iqhawe, kodwa ayi cha, wena uyiqhawe lami, ngoba usinoko nje singanakile. uNkulunkulu wami, umuntu kodwa unethalente, kodwa isinoko singanakile nje, uyabona, akunakile, kuhlala kuyisontela umlomo nje. Yabona nengane ukuthi uGatsheni lo, shamona nengane ukuthi uGatsheni lo. Ngizobe ngilapha eRockville, eMlambweni, sihlangana khona ngo-7. Ngiyabonga. Into esiphoqelekile ngikhuluma, kodwa ke mfowethu, mawuthi ke wawushaya ama-hit unyaka nonyaka, uqinisile. Umlando wakho, 10 leminyaka ushaya ama-hit unyaka nonyaka, khonzile ke nokubalisa nje unjalo nje, niyafana nje noBhekuzulu, libhimbi la ngapha elokoshaneni eBergville, lo bhuti lo waseBergville osindwa isihleke. Lokugidayo. Bhekuzulu. Lokugidayo. Kuthiwa uBhekuzulu. Lona iqhuzu. Hayi, lo Bhekuzulu. Phezulu. Siyabonga ne. Uyacula yena, kodwa akakwazi ukugida uBhekuzulu, uyatufuza nje. Muhle kakhulu kodwa kule nto yokurepha, uyarepha, uyarepha. Ila kuthiwa kuyathethwa khona, kuyaba lento yabo yokuthetha nge-microphone, bese kuthiwa bese beyanconywa. Iye, umhleke kuleyo nto yabo. Babalisa-ke, babalisa kakhulu ukuthi bakhula kanzima, yonke leyo nto leyo. Nawe Big sekubongisa ngalibhamu emnandi, enhle, nokusukuma ithalente laseNingizimu Afrika, nokwazi ukuthi nihlangane nabafowethu abahlukahlukene, njengoba ngingene ngengoma yenu nje ethi "Sayona", sasinento enhle sayona. Ngiyakubongisa mfowethu nge-album yakho, a job well done. Ngithi ngigatsheni mfowethu ukuthi uNkulunkulu nezidalwa zobaba omkhulu bethu sonke ne-support onikezwa yona amabhinca engiwaholayo, ugcine uhlabana ngequantum. Awungishayele ihlombe mntaka baba, ngithi sengathi ungaqhubeka uyiphathe kahle njalo, usonto umlomo njengenkankane nje, unganaki, uqhubeke namahithi, yabona. Nani ke bacula, musana ukum-abuse, ngoba eyinani nawo, hayi, imbuzane ziyakuthanda ukukhanya, unibhuze eduze kwakhe nonke-ke. Manje-ke sabathe nangu ubani featuring Gatsheni, nangu ubani featuring Gatsheni, nangu ubani featuring Gatsheni. Ake nimphumuze umuntu, animphumuze umuntu, uNkulunkulu wami, ngoba lento ayihambi ibanga elide lento yokucula. Ngiyacela zami ukuthi kube niyiphumuze ingane yabantu, naye ikwazi ukuhlanganisa umqondo, uyubuyise kahle. Ona futhi manje siyingozi kakhulu baye basobhali. Hey, ila yabe yakuba obani Mother Maskandi Festival lapha umculi ibuyisile iyona iyona manje, kuthiwa kuba bayisha mthethereke leyo bhola. Ah, siyabonga kakhulu Gatsheni, yazi akwenza bakithi. Ubani obeyizame nge-outfit, ngoba phela inake leya nto, ayinake khona, ibona ikhoyisha necwebezela, ingasajulukile kanje shephe, itsheliwe kwathiwa kuhle lokhu, kuhle lokhu, yathi oh, ngathi ayikwazi ngisho ukuphikisa. Siyabonga uGatsheni, siyakubonga nankulunkulu wami, uyiquantum nendondo ke la kuthiwa wahlula khona uwater, le ntombazane lena ethi ke ethi "Water, water, make it worse, my ass wet," yonke into enjengaleyo. So nalapho ke you have been recognized, Gatsheni, that's all I can say.